Zakhala. Ubani wenza ukuthi lo baba ngesikhathi ekhuluma lapha kwanongoma ekhuluma ngalo ongaphumeli obala nje athi hayi mina ngami ngozwa wakhuluma wathi njalo ngiyilalele kakhulu iy'nkulumo zikamhlonishwa uNcamalala. Hhayi azinginiki mqondo futhi zingishiya nje ngisendleleni ngoba ayikho into akhuluma ngayo ephathekayo. Yonke into ayikhulumayo nje ukuthi kuhlangana umuntu omnyama azokusela ukuthi kuhlangana umuntu omnyama khuluma leyo nto leyo-ke ukuthi abelungu baqoshwe. Ayikho into ephathekayo akhuluma ngayo esiphetheyo thina la. Then bese kubuya leya propaganda kaMandela. I want abantu bakithi bayohlakanipha nini babone ukuthi lento yokukhuluma into engenzeki bese uthi mase kufanele yenzeke usuthi hayi wawenza nje wawuqamba nje amanga ngoba intombi ishelwa ngamanga. Wayifunda nini leyo? Yini abantu bakithi bafuna ukuqhuzulwa itshe elilodwa njalo. Akukho-ke la ngilwa khona nokuthi ngiyazi ngilindele noma yini noma iziphi iy'nhlamba but ngizama nje ukulungisa nokuyibuka ukuthi le yokuthi hlangana umuntu omnyama isizaphi thina. Akekho umuntu ongaqhamuka mhlampe ongayeka ukungithuka, ongaqhamuka mhlampe akhulume okunye okuhlukile ngalento azame ukusifaka emqondweni ngoba ngibuka ukuthi sizolokhu siduka sigijimela ukuthi hlangana umuntu omnyama kungabe bikho esikutholayo. Ekugcineni kwalokho sibe nenkinga yokuthi abahlonishwa bafuna ukuyicebisa. Nginaleyo nkinga nje leyo ukuthi akukhona umuntu mhlawumpe ongaqhamuka ongakhuluma into mhlampe ephathekayo something tangible ukuze sikwazi ukubona ngoba leyo kuhlangana komuntu omnyama hhayi angiyiboni iyenzeka futhi iqiniso lithi ngeke nje iziyenzeka. Singakhohlisana nje sikhanda amavoti senze yonke into ngeke iziyenzeka. Yes, akekho othandayo ubuswa abelungu. Buka nje ukuthi oSullivan wenzeni laphaya ephalamende edelela izwe lethu. Kodwa ukuhlangana komuntu omnyama hhayi angisho ukuthi kungenzeka. Mina ngesingami ngikubona kuyinto impossible. Ngiyayibuzela nje bafowethu ngoba eqinisweni uma umhlonishwa uNcamalala efuna kuhlangana umuntu omnyama kwakumele athi mephuma kwa-ANC angene kwezinye iy'nhlangano ey'khandwe ngabantu abamnyama afika lishumayele ngaphakathi lelo gama. Uma ezophuma akhande elinye iqembu eliphenduka libe izitha zamanye amaqembu esikholelwa kuwo thina nabanye. Lento isho ukuthi wayengaqondile ukuthi kuhlangane umuntu omnyama, wayeqonda ukuthi nje kube khona lokhu kungezwani and nale yokuthi lokhu efuna ukubuyela kwa-ANC very yenze nje sidideke sonke. Yes, ukhona abantu abamthandayo ubaba uZuma, hhayi ngoba ethanda i-MK abantu bathanda uZuma nje siqu sikaZuma. Ya bathanda nje uNcamalala kuphela. Uma kungake kuthiwa uNcamalala uthatha umhlalaphansi kule nhlangano yakhe noma uyaphuma kule nhlangano yakhe noma kwenzeka noma yini nje ongamenza ishiye inhlangano, uyazi inhlangano ithi izophela because insika yayo inogazi lokuzalwa.
babuza unogazi nje lokuzalwa unogazi nje lwakhe. So abantu abaningi balandela ugazi likaZuma not ukuthi bathanda inhlangano. Ngiyafisa-ke ukuthi kube khona umuntu ozoqhamuka nje angicacisele ayibeke lento ngoba uzobe engacaciseli mina ngedwa, kodwa abaningi abantu abadideke njengami abafisayo ukwazi ukuthi bethini uZuma noma uthini uZuma. Yazi sengibathe ngiyacika zonke inkulumo zakhe angitholi ukuthi uthini uZuma. Yabo le enizosuke nikhulume yokuhlangana komuntu omnyama axoshwa belungu, abuye athi abangaxoshwa basale kodwa babe ngaphansi. Yabona nje ozoqhamuka naleso story, ngane kwakhe, hayi ngane kwakhe, akusiyo into engangenza mina ngishintshe umqondo wami ngishiye lami iqembu ngingene kuye.